Sanibonani guys, igama uNqobile Mpusela Mazibela. Ithonga ngomhla ka-24 October. Ubanele-ke guys umncane eguqe ngamadolo. Uzama ukuthi phela avume ukumshada, kodwa-ke uzama waqhubeka nokunqaba esho kahle ukuthi yena akasoze ashada umuntu osazohamba. Uzishilo-ke uBanele ukuthi hayi cha, angisayindawo mina. Esho iqamba amanga njalo guys, ngoba phela uSanele washo kahle ukuthi nje uzama ngeke nje akwazi ukuthi avume ukuthi ashade ngoba yena useza kumbali wakhe. Kodwa-ke uzama-ke ngoba nakho-ke unale ngqondo nje yokuthi kumele abe eqile, akaqinelwe nje uSanele, agcine engasawutholanga umzimba wakhe. Umane wajabula njengengane encane inikezwe uswidi, wathi yes ngiyavuma-ke sithando sami, makuwukuthi awuyindawo usuzohlala nami, ngiyavuma. Lapho umtshelile uBanele ukuthi hhayi mina ngizohlala nawe kuze kufike isikhathi sokuthi-ke uyateta. Wathi uzama lutho-ke, mina ngifuna umuntu uzohlala nami onosiphela la, hhayi umuntu uzohlala nami yikhashana nje. Hhayi-ke guys, umshado-ke usuzowenzeka-ke, shuthi abantu kumele beqale bethungise iy'ngubo ngoba nangu-ke manje uzama benoBanele sebehlongoza indaba yomshado. Hhayi-ke uzama-ke guys, uhambile-ke waya kumama Faith eshaya ismayili, esifika le eduze kwey'ndlebe, eyosho ukuthi hhayi-ke isithando sakhe uSanele sesimshada-ke manje. Ushilo kumama Faith ukuthi hayibo wena kade ukhala nje izolo, usho ukuthi umfana ungenwe amanzi emadolweni usuyaqhaqhazela. Wathi hhayi yimina ebengabonanga kahle ma, yimina obengabonanga kahle. Hhayi uSanele nje u-right and ufuna ukungishada. Suka kude kabi naloya muntu ngeke. Wathi mama Faith kephi khona zama ngoba lo muntu umthole izolo. Ayikho ngisho i-history nayo lo muntu lo naye. Wayibamba uzama. Wathi hhayi singisho ukuthi-ke kulesi khashana nje sindawonye sekukuningi edlule kukona. Hhayi-ke umama Faith guys ube-pretend-a sengathi umjabulela uzama, kodwa nje le ndaba yakhe benoSanele uzama akayizwisisi neze kahle. Ngathi nje uyabona ukuthi nje i-recipe for i-disaster leyo. Kodwa-ke akafunanga ukumtshela lutho uzama, kunalokho uprethendile u-girl, washo ukuthi uyambongela, uyayiqhenya ngayo. Hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho. Kwale ngisho sekungena i-phone call lapha efonini kazama, wathi hayibo umnyeni wami loyo. Sengike ngim-anse umnyeni wami. Hayibo guys, uzama waze wawulangazelela umshado nendoda enomzimba otshelekiwe. Ngapha-ke guys koMagwaza, impela-ke unjinji umane weshaya indiva le ndaba yokuthi kumele-ke impela agcine esethola umntwana nodadewabo kaNokwanda. Usho kahle ukuthi hayibo masizelwe le ngane, lo muntu esefuna le ngane-ke kube yakhe, sekunomcimbi emndenini, ebese lo muntu efuna ukuyihlambalaza le ndaba esho ukuthi hhayi le ngane sayithola kanjani. Khona-ke angiphathi-ke mase kumele phela-ke manje ngimnake-ke lo muntu lo, kodwa ngibe ngazi kahle ukuthi udadewenu. Hhayi cha, ngisafuna ukucabangisisa yonke le nto mina. Waduba wahamba. Kodwa-ke uNokwanda ushilo ukuthi le ndoda ibiseyifuna ingane, kungani masinikezwa-ke i-proposal ukuthi ingane itholwe kanjani ebese iyabaleka. Bekungathi nje kuNokwanda lo usefuna uku-cheat-a nomuntu wangaphandle, akamfuni umuntu womndeni. Kodwa-ke uthe sihleli phansi-ke unjinji benoBanele wamchazisela ukuthi hhayi umndeni ungcono kunomuntu wangaphandle. Wayebeka zonke iy'gaba-ke ney'gabazi zabo ukuthi kungani umuntu womndeni uyena ongcono ngoba iy'ndaba zasekhaya ehlala egcekeni ayiphumeli ngaphandle. Umakhelwane bayahleba kodwa umuntu wangaphakathi ekhaya imvamisa akahleba. Kusho ukuthi le mfihlo izogcina khona laphaya koMagwaza ebese yenza nesithunzi sikaNokwanda singacekeleki phansi. Uvumile-ke unjinji guys, washo ukuthi kulungile angamthola umntwana nodadewabo-ke kaNokwanda uphethile. Kodwa-ke hhayi noma ejabulile uNokwanda akufani nokuyitholela umntana wakho bakithi. Kodwa-ke asithembe ukuthi kuzoba ngcono mase seyingane isikhona ngoba uzoyikhulisa naye azi ukuthi vele igazi lakhe ngoba phela nakho nje yathwala umuntu odadewabo. Guys, akupheli-ke lapho le kodladla ubhuti-ke lo yiphoyisa ubamba umhlangano ezokhuluma phela mayelana nokubulawa kwenduna nomfanyana lo mncane abamdubule ngesihluku izolo ebulawa nguphinda. Usho kahle ukuthi imiphakathi wala ezulwini lo mhlaba lo kufuna nazi ukuthi kumele nazi ukuthi nendawo khona, lesi sigodi lesi esenu.
akumelanga niphile ngokunyenya nangokusokola la. Funa nisebenzisane nami. Wakhipha i-business card, wathi inamba yami lapho. Uma kuwukuthi khona into ethi nje khwasha egcekeni lenu, noma nje kukhona enikubonayo nelisolayo, ningithinte ningifonele ngizofika qathatha. Wathi dladla, hayibo, awuyidonsele kodwa amanzi ngomhlele ngale nto le. Hlampe abantu bazoqala bekulandele-ke nawe laba abayigebengu bebona ukuthi uzobachukuluza noma uzobabangela. Wathi lalela, vele yona into engiyifunayo leyo. Ngifuna bebone ukuthi hhayi manje seligaya ngobunye umhlathi. Beze la konoxhaka oyimina, ngizobabonisa mina. Guys, nangoke-ke uMbali uyasho-ke naye-ke sesemotweni nalo bhuti ukuthi uzizwa kanjani ngayo yonke le nto le. Girl, akagcinanga nje ngokushare ama-feelings ukuthi uzizwa kanjani ngokuvikeleka, evikelwe leli phoyisa leli elingumandla, kodwa ugcine nje impela eseyaqala ku-kiss guys, ecabuza ingane yabantu. Angazi noma besesekhumbula kakhulu uSaneleni. Eyi, wabhodlela kuyona le ngane le. Asazi-ke guys ukuthi-ke le relationship yabo izoba yangampela noma nje umdlalo uchitha isizungu. Kodwa-ke bandla ngiyamdabukela kakhulu uSanele ngoba nala ekhona namanje usahleli dengwane, uyitshela ukuthi hhayi impela emva kwey'nyanga eziwu-9 uzama uzoteta, bese-ke yabuyela emzimbeni wakhe. Hambile-ke umfowabo wokugcina eyomcheck-a futhi ayombuza-ke ukuthi uzizwa unjani bafo. Wathi hhayi ngi-right. Wathi uzama yena, wathi uzama o-right nomntwana. Wathi njengoba kade ngishilo-ke bafo, ngiyavuma ukumhlawulela uzama nengane yakhe, kodwa engingayivumi ukuthi-ke ashade mina ngisabuyela kuMbali. Hhayi-ke uMagwaza-ke lo obanele washo ukuthi hhayi impela bafo iplani imi lapho. Ekusho njalo lokho egwajaza, engakhuluma iqiniso ukuthi yena usepropozile kuzama, usemthembisile uNtombo ukuthi uzomnikeza umshado omhlophe nowesintu, aphinde futhi ahlale naye ekhalise ngisho umntwana ndawonye nozama. Guys, kazi iyozala unkomoni. Isikhathi sokuthi-ke kodwa naye manje uSanele avule amehlo, yeke ukulokhu ecabangela uBanele ngaso sonke isikhathi, angabe esalokhu ekuncenga ucela lo mzimba wakhe ngoba vele owakhe. Isikhathi sokuthi awuhluthe ngenkani-ke manje kuyocaca ziyakhona. Bekumele amshuqe ngesibhakela, amshuqe umfowabo ukuze akwazi ukubuyela phela ekhaya kubo, ngoba kuyacaca ukuthi uzovaleleka la uNosiphela bephika noBanele. Banele uthathekile kakhulu futhi ngathi udonswa ngekhala manje. Yonke into eshiwo uZama uyayilalela guys, ngisho noma kuthiwa i-wrong kangakanani. Naye-ke uSanele akavule amehlo-ke manje alwe ngoba uzolahlekelwa yonke into okungenani mekuwukuthi nje ubhizi. Lo-ke elalela uBanele nalamanga akhe. Phela lapho-ke guys, amazwi namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile nibethela amazwi la. Ithonga ngomhla ka-24 October. uBanele guys umncane